Thixo wawoThixo, masila endaweni yakho Nkosi, suke sizophilisa iy'ngane zakho, siphilisa ngomthetho Shembe wakho, kodwa ngephimbo osinike lona. Ngiyacela-ke Nkosi yamakhosi ukukhuluma ngemisebenzi yakho okokuqala, bese ngiqhubeka Nkosi nalokho ozonginika kona. Umsebenzi kaShembe maNazaretha iyayisikhuthaze ukuthi le ndlela esihamba ngayo iyona eyiyona yona, bese siyona-ke ngoba nomubi usuke esondele kakhulu kuthina. Ngesikhathi ubona ubukhulu bukaShembe bubuningi eduze kwakho, nomubi usondela kakhulu kuwena ezame ukuzophazamisa lesithombe sasezulwini osibonayo. Ngizokhuluma ngenyanga yezulu okokuqala ngoba siphuma kuyona. Umfowethu wayesebenza ePort Natal, ke ngakhuluma ngesikhumbuzo, khuluma ngokuthi inyanga yezulu ngoMashi wokugcina eGosbeli, khona la kwakhala khona kakhulu uphiyane. Umfowethu wayekhona lapho ezocela ukusinda evaleka amadlebe. Wayesebenza umfowethu ePort Natal, abanye bayamazi-ke okwakuthiwa uNkweshe. Sebenza ePort Natal umfowethu, uvaleka amadlebe iminyaka isimine evaleka amadlebe. Mina ngumlandeli lana osenzima seshubile impela, useya ngasekukholweni. Sengifisa ngathi ngingakhombisa abakithi, insizwa zakithi ezaziningi nokho, kodwa singakufuni ukukholwa. Nami futhi ngangingakuthandi, kodwa ngase ngihlulekile nje la etimeleni. Maye sengifisa ukuthi lento engathi ngakabhakela nasekhaya, ngithi mangikhuluma beyizwe. Umfowethu bese efika lelo thuba lokuvaleka amadlebe, avaleke iminyaka izibe mine. Mawukhuluma ubeke emadlebeni impela, ukhulume njengoba mangikhuluma kukhulu. Inhliziyo yami yonakala mangikhuluma kumfowethu, ngimkhonzile inomusa lensizwa, memeze mangikhuluma naye. Bese kuthi ngelinye ilanga sengithi, mfowethu, kufanele ke uye kuShembe, angikayigqoki ingubo, kufanele ukuye kuShembe ukuyocela ukuthi ekusindise kulamadlebe uphila. Ivume kancane nje lensizwa, ubona ukuthi ayizwa lento. Nami futhi ngiyasho nje ngoba ngiyezwa udume etimeleni likhulu, kodwa angiboni kahle ukuthi lamadlebe azovuleka kanjani aseneminyaka emine kanje. Hayi, umfowethu uhlala kaBester, mina ngihlala ehostela. Bese kuthi ngalolu suku lwangolwesihlanu kuzogitshelwa amabhasi ayewu-5 ayephuma embelebeleni ngalelo langa eGosbel. Bese uvele kufike ubaba ebusuku kumfowethu, efike uma exoxa umfowethu uthi ufike ubaba ekakhulu endlini yangenhla, uthi inkosi inyanga yezulu ihleli lapha ngenhla ngasembundwini womsamo, iguqe khona ngamadolo ibheke ngasemnyango. Uthi ubaba weseqhamuka phakathi nendawo nje endaweni kabamkhulu, wathi wambiza weza, uthi wesithi hamba, uyamazi loya? Uthi ngathi angimazi. Wesithi hamba uye kuyena futhi akakuvula amadlebe. Kade ngimtshela umfowethu kulona lelo sonto nje, lelo sonto nje wese kwase kufika ubaba ngolwesihlanu, wathi umfowethu akaye kuShembe. Wamtshela wathi uyamazi lo? Wathi akamazi. Wesethi hamba uye kuyena futhi akakuvula amadlebe uShembe lo. Uthi ngase ngihamba ngafika ngaguqa kuyena, ngathi ngizocela ungivula amadlebe. Uthi wangibuza ukuthi avaleke nini, uthi ngase ngisho seneminyaka emine. Uthi wesethi inkosi ngibusise. Uthi wese ethela amathe enhlabathini, uthi wawaxova amathe ayiphalishi. Uthi wese wathatha esewafaka emadlebeni ephusheni, wese wafaka emadlebeni kuyena umfowethu. Uthathe mengena nje lamathe lawa sewudaka axove ngalo la, uthi ngase ngihayiza, uthi ngahayiza kwaze kwasa. Uthi wathi evuka ekuseni wekhumbula ukuthi ngithe asambe eyovulwa amadlebe. Wavuka lapho wagibela emathekisini, wehla ehostela kaMazambane, wanqamula wahlangana nebhasi elaligibele mina kulamabhasi awu-5, wamisa lona wangena. Ngamisa ubaba umsezane, ngathi akamdedele engene lo mfowethu, wangena wafika wangixoxela lolu daba. Ayi, sahamba-ke saya eGosbel. Masifika eGosbel salala phansi kwebhasi. Singakalali-ke phansi kwebhasi nje-ke sesiyonikela inyanga yezulu kulelo kulo nyaka nakulo nakulelo sabatha. Abazokhumbula kwakhala kakhulu uphiyane, inyanga yezulu inyakazisa umzimba impela, ikhombisa ukusinela uphiyane. Wesenqamula uthe eme phakathi menikelisa inikelisa ngolayini, wafika phambi komfowethu wesema. Uthi ke umfowethu wambona egqoke lezi zinto akade ezigqoke zona ebusuku lapha esibonakalisweni. Wesefika la kuyena wama, wesethi khuluma. Umfowethu waqalaza abantu, akeze ukuthi uthini ngoba phela amadlebe awezwa. Kwaze kwasha ababeseduze kwakhe, mina ngangikomunye ulayini, sasingangenanga kulayini owodwa. Kwaze kwasha ababeseduze kwakhe bathi khuluma. Uthi ke wayesiyabika esithi ngicela ungivula amadlebe. Uthi wambuza lembuzo kade ibuza ebusuku wathi avaleka nini. Uthi ngase ngisho ngathi avaleka seneminyaka emine. Usuthi wesithi hamba uthenga amafutha ngikubusisele lamadlebe azovuleka ngemva kwensuku ezintathu. Umfowethu eseqhubeka ke sethi ucela nemali emsebenzini. Uthi wesebuze sethi imali iphethwe ubani emsebenzini kunina? Uthi ngase ngithi imali iphethe iphethwe uMessi Sport Retail. Bayazi abake basebenze ePort Natal ukuthi imali yayiphethwe emahhovisi abo ngale Mayville yayiphethwe yimuphi lo Messi. Wathi ke iyayiphethwe uMessi Sport Retail. Uthi ke wesebheke eceleni esethi esethi Messi Sport Retail wesebuye seza kumfowethu wathi hayi sikhuphukele kumali. Uthi ke umfowethu Kwahlala izinsuku isabatha ke leli sibaleke ngithi ke mfowethu asibaleke. Kodwa nginonembeza ukuthi ash engazuthi ke ukhomba izinsuku ezincane kakhulu imithi insuku entathu eminyakeni emine ukuthi lento izokwenzeka nje ngiyaboni kahle nami angigqoke ingubo emhlophe kodwa sengiyibonile imisebenzi kaShembe kodwa bese ngiba nawo wakhomba eduze kakhulu ngcono ukuthi eyinyanga kodwa kasibale ngamtshela umfowethu ngomlomo kube unembeza nje wami ongitshela lokho bese sibhoncula utshani lobo esithi umsingizane ngakithi lobo budliwa inkomo subhoncule ke manje usewabusisile amafutha sesikopolota lana ke manje emafutheni sifake endlebeni siphansi kwebhasi ke sifake endlebeni sifake endlebeni eh sesithi asibaleke okay usuku lokuqala isabatha ntambama ngesonto sesiphindele emuva useyofaka kaBester le khona akopolote ngothi lika Veselina afake eh ngomsombuluko ngiye emsebenzini bese ngithi ish uthi angishaya ucingo kodwa likashaya usuku lwesithathu ngabe uzothini ngimiyeke ngalishaya ucingo ngolwesibili ngomsombuluko kuthi ngolwesithathu ngicabange ngisemsebenzini ukushaya ucingo ngithi uzongitshela enye into lo mzongitshela amadlebe awavulekanga Hayi kodwa ke hayi asibone ntambama ngcono ngibone ukuthi ngizokwenza njani ntambama ukuthi ngimbone. Bese ngifika ehostela, uma ngifika ehostela iblocks lami lalili lokuqala uma usuke e-office uthi lokuqala ngenzansi nomnyango wokuqala ngithatha ibhentshi ngihlale phambi komnyango ngiyayicabanga le ndaba ukuthi ngabe kwenzekeni uthe eqhamuka umfowethu waqhamuka emejika nje hholo ehle etepsini lezo useyajika ujikela emnyango waqondana nami ngihlele emnyango ngambuka ngambukisisa ukuthi ngabe uzothini lo muntu Wathi efika wayethe mfowethu ngicela ukukutshela amadlebe avulekile. Ngikutshela ukuthi angizange ngimphendule ngaphambana naye ngagiya ngasishaya ngaphandle nangaphakathi isandla ngathi ngagiya ngayihlohloloza ngabuya ngasishaya ngaphandle ngayihlohloloza ngathi ngabuya kwayikhathi ngizohlala naye phansi ngithi mfowethu awungitshele ke kwenze njani. Wese ngitshela ukuthi kwenze njani usengilandisa iphupho lakhe ke. Uthi ke Leli phupho ngesikhathi lifika lizomvula amadlebe uthi wabona lo mlungu akathi uyena ophatha imali emsebenzini uthi wafika etafuleni umfowethu wewumabhalane ephethe nje Port Natal nabaphathi wesethatha igabede uyabona igabede leli igabede lenhlabathi lo mlungu ufika kumfowethu uhlele etafuleni wesethatha igabede lomlungu wafika walichitha kuyena walishayisa nje etafuleni laselisakazeka lase liba imali egcwele itafula wesethi lo potgitel lo Mrs Potgitel wathi imali yakho le uthi egcwele itafula ila izophaphama khona ke phaphama sekuvulekela amadlebe uma inye imali isikhuphuka eh yakhuphuka ezisebenzini ngoMay yakhuphuka neyakhe yakhuphuka baphinda bayiphinde yakhe ngo-April bayikhuphula futhi bayikhuphula kakhulu kunemali kade beyikhuphule ngayo wayenemali umfowethu wakhushulelwa inyanga yezulu amadlebe kwasekuseni esevulekile amen zihlobo zokumthanda sikhuluma ngaleyo nto uma sikhuluma ngoshembe imisebenzi yakasidonse ngayo emavungwini lakade kungelula sibuye khona ngoba nokukholwa kwakungekho nje emagazini ukuthi konje ngingalandela ikholwa ngithi ngilandela ikholwa kanjani kwangeyona into eyayimnandi sengikhuluma ngenkosi esesihlalweni khona ingane ngakithi kaphakwe izalwa indodakazi yomfowethu kodwa okomunye umuzi ke eh okuthiwa ikahlala yedwa lo muzi le ndodakazi iyagana ke yagana kakhanyile kaphakwe bazoyikhumbula ke abalesigodi engikhumbula engikhuluma ngaso yagana kakhanyile khona iyayisiza le ngane kwase kuba khona ingane engasukumi le ngane yangasukuma yajuza amathe yakhombisa nje ukuthi iphelela isimpela isidalwa wafika ethempelini lomntwana uyise umfowethu lomntwana uthi baba kumina wafika lomntwana wabika ingane kwathandazwa ethempelini ishi lengane yazi yelanywa ingahambi ingakhulumi ijuza mathe nje waze kwaze kwa Khula umfowabo ngemuva wakhula wayidlula wakhuluma wahamba yena yona ihambe. Mehamba ubeletha yona le ncane manje yona soyidonsa ngengalo. Ukuhlala kwenkosi uNyazi esihlalweni wafika la wazoyibika yasukuma ephindele ekhaya angisazi noma yasukuma la noma yasukuma ekhaya yini khona la ngisala khona kancane yayisiyasukuma insizwa namhlanje amen zihlobo ezinhle enkosini sikhuluma ngento enjalo imisebenzi ke kaShembe izingane zikaThixo singayikhuluma nje kuze kuphele iwashi newashi ke liyagijima la ekhaya livele ligijime ngendlela exakile ngoba ngesikhathi kusuka lolu uvalo olusuke luqhaqhazelisa kuvele kube isikhathi sokuphela kwenkonzo kodwa ngizocela uke ngithi kujophula nje ngithi ukuqhubeka ngoba eh la esontweni uNkulunkulu uthi asiluleke abantu eh manje siyabeluleka abantu abantu ke kabezwa ngizocela uphethe iBhayibheli ke ngivulele uJohn 14 eh uvule ku15 wehle nje ke nayo John 14 angilazi kahle iBhayibheli anginawo kakhulu isiphiwo salo kodwa ngike ngithande nje ukujophula kwezinye incwadi ngoba uShembe la ekhuluma khona uyayikhuluma ngemthetho ukuthi uma silana sigcine imithetho yakhe kodwa abantu abafuni ukugcina imithetho kaShembe bajahe kakhulu ukwenza izinto abazithandayo umsindo uShembe akade akawufuni la ngaphakathi abantu abafuni ukuyeka kakhulu uma kuwumhlangano kaJuly abantu uShembe uthi abakhumula amazinyo egolide amazinyo egolide awangeni ezulwini abantu abafuni ukuwayeka kodwa uShembe ubhalile eBhayibhelini ukuthi umuntu ongithandayo akagcini imithetho yami uma ungangifuni ubonakala ngokungayigcini imithetho kaShembe ngicela engifundele oseyitholile ngithi u15 bese ngithi uJohn 14 uye ku15 angazi ke noma ngikhuluma iqinisoni uma nicela utho ngegama lami ngolwenza uma ningithanda gcinani imiyalo yami Ngiyacela kubaba aniphe omunye umthokozisi wokuba ahlale nani kuze kube phakade. Ngisho umoya weqiniso elingemamukele izwe ngoba lingamboni lingamazi kodwa nina niyakumazi ngokuba ehlala nani woba phakathi kwenu. Amen. Angiqhubekele nje uye ku-23 no 22 no 23 la ethi abangangithandi babonana ngokungayigcini imiyalo yawo. UJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami, ubaba uyakumthanda, size kuye sihlale naye. Ongangithandiyo kagcini amazwi ami. Nkosi zihlobo ezinhle fanele uyibhekeke lencwadi ukuthi ayikhulumi nawe ngoba isikhathi esiningi uma kuphethwe inkonzo abantu baye begxile kakhulu kulokho okubi okukhulunywa bephethe inkonzo ekhohlwa umuntu ukufunda inkonzo ukuthi akukhona emthinte ngakho yena uma kwenza ngoba kukhulunywa kanje eBhayibhelini sibheke wena ukuthi imithetho igcinayo kaShembe mingaki uma ungayigcini imithetho kaShembe uyamthanda yini noma ungasho ukuthi uyingcwele ameni eza kodwa uma ungayigcini imithetho yakhe kawumfuni uyamkhohlisa baningi ke abantu esinabo khona ngisho amasela la maNazaretha esontweni antshontshe inkomo impela iNazaretha liyigquba inkomo neqhaza gquba inkomo yomuntu lintshontshile ngeke ngaba omunye umuzi ngeke ngikusho ngoba abantu bangakhona bazokwenyela kwakukhona ubaba bese siba kuwona lo muzi phakathi sisonte nje njengoba sisonta sesiyaphuma enkonzweni yasekuseni bese ngibona imoto ine number plate yakithi nje eGreytown ngime kuyona hey kwamadoda ningitshele le moto ethi eniyo angazi uNkulunkulu wayefuna ukungikhombisa isele entshontshe inkomo elidumile futhi kodwa singalazi ngithi le moto ene number plate yangakithi kodwa engingayazi eGreytown imoto zaseGreytown angizazi zonke kodwa leya kwafika ukuthi ngiyime kuyona ngama ngathi le moto kumi kanjani ekabani le moto Hayi badlula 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 kwaze kwakhona omayo umgcotsho wathi hey le moto ekasibanibani lo ntshontshe inkomo. Hawu washo umuntu engimaziyo ngokumazi ukuthi uyena ontshontsha inkomo zimbili ibonge ebeyintshontsha kakhulu inkomo ngalangakithi. Kodwa akuzona ezangakithi ezakwelinye nje ke izwe kodwa eliwumakhelwane kodwa ngeke ngisho ukuthi liphi ngoba abantu bazojabha. Hayi bese ngithi no kusafuneke ngimbone lo muntu ngihambe ngochitha amanzi ngibuye bese ngincika nje eduze kwesihlahla emotweni yakhe imoto ithe qekelele ngincike nje bedlule bonke abantu ngiyincikele ngiyixekisele ikhanda ngifuna ukumbona kahle lo muntu. Hey iyaqhamuka lensizwa madoda. Ah nufakile namafoto amaningi la kuyena. Ish. Cha akansizwa nje ngakanani mombheka akaxakile. Ayikho inkinga ongayithola uma ungasumubuzisise kahle ukuthi wenzani. Kodwa manje yeyi udume ngendlela exakile akantshontshe uthoza mhlola. Iyinkomo uyaziquba iNazaretha lifaka umqhele namafoto kababa uNyazi. Nemoto lizela linamathisela ebukweni mafoto kababa uNyazi. Selimpela elidumile futhi. Eyi ngase ngimbuka lo muntu sengimuphihlo ngase ngithi akusizi ukumbuza kwami ngoba vele ayikho into engizoyenza ngase ngimshiya sengihamba. Sengiyamazi nje amasela amaNazaretha msanuba amasela nina enintshontshayo msanuba amasela. Uyabona uma ngavula incwadi kaMateyu ngeke ngiqhubeke nayo ngoba ngihlosile kakhulu iBhayibheli. IBhayibheli lisuke lingibambezele entweni zonke esuke seyifuthelana la kumina ngibona ukuthi iBhayibheli lingwesela ikhathi. Manje abantu bamasela abantu bayona emzini kaNkulunkulu izingane zikaThixo. Umsindo lokuthiwa usubangwa msanini kubanga maNazaretha. Ngike ngisho kwezinye indawo ngithi izingane zamantombazane azigani ngendlela eziningi ngayo mawubheka ziyagana zona uma ubuka ubona ngathi ziganile kodwa uma ubuka izingane zamantombazane azigani ngendlela okufanele kube zigane ngayo ngendlela inhlalisuthi efuna ukuganwa ngayo. Kodwa inkinga la ikhona ngiye ngithi abazali abangafuni izingane ziganwe ngike ngayisho lento khona la ethempelini enkonzweni yantambama ngathi abazali abangafuni izingane zigane ngendlela abazali abadula ngayo ngezingane. Uyabona ingane into yakho uma uyidayisa une-shake shop noma unani oyidayisayo ke uma ukuthi uyadayisa nalaba bamakhamera njengoba besishutha nje. Uma engasadayisi athi ikhasethi lakhe u-200 rand ubani ongalithenga? Akekho ongalithenga, lingahlala lize liphocuke lize liphucuke lize liphele kuze kugibele elinye phezu kwalo ngoba liyadula. Manje iy'ngane lezi siyathanda ukuganwa kodwa ngendlela ezidula ngayo umuntu uyibuke ishiye uyuzwe kuthiwa amehlo amabheke eshiye inhliziyo ilandele uyolandela elandela umuntu ebese eshiya kanjalo eze khohlwe yileyo ngane ngoba wazi kahle ukuthi lelozwe ngoba khona into eyonakalayo. Uyabona izwe langakini malidula kakhulu siyatshelana bathi bebuya abakhongi ukuyocela sibe sikhulu khuluma kuhamba kanjani kuhambe kanjani umeke wababaza nje umkhwenyana wabambelela ekhanda oh asabheki ngakhona. Hayi nokuthi asizubheka kulowo muzi asabheke khona sesithi intombi zangala ziyadula sesobheka la kukuhle ngakhona yini edala lokho. Abazali ababiza angazi abazali ukuthi yini ababona ukuthi izokwenziwa ingane engenziwanga ibona ngesikhathi besebenza. Uyabona imali ongazange uyithole usebenza ngeke uyithole noma ungaganisa ingane ngoba inkinga la ikhona ingane mayizocelwa uma uke wabiza kakhulu azikahle ukuthi nomkhwenyana lezi zinto akazozibiza kuwe ziningi futhi. Ngesikhathi usuthenga ngale mali oyithathe kuyena iphuma yonke uphinde ungasali nalutho. Kusobala ukuthi umuntu otholile ngale ngane yakhe ekuganeni iNdiya. Ngoba phela nihambile nothenga ingubo lapha umuntu ebiza ingubo athi ziwu-50 ebizele ngisho amathuna ezovusa ubuhlobo bakhe ngami ngoba ngize ngazocela ubuhlobo kwakhe usevusa uyakhohlwa ukuthi nami nginamathuna kithi nami ngizowabiza kuye lamathuna. Lezi ingubo akazibiza kumina nami ngizozibiza kuye ngoba nami nginamathuna ngithi ufike kubizwe kumina nami ngibize khona. Egcineni otholayo kulabantu bobabili akathu akekho ozothola utho. Uma kwenza ngoba nifuna izingane ezigane bazali ake nicabange ekubizeni. Angisho ukuthi yekani ngoba ngeze ukuthi kwinyanga yezulu nakhuluma kabuhlungwana cha ningayeki qhubekani kodwa nizobona ukuthi le nsimi enilima iyavuneka noma ivuneki. Ingane izikhethe ukuyoba intethelelo. Iyafika lapho ingane ebuthethelelweni ekubeni intethelelo ethi uyeza umuntu uzoyithatha uphinde uthi baba akushiyi ukuthi baba kwintethelelo. Intethelelo iyagana nje kuphela manje ngathi ngiyayithanda siyaxhumana nayo nomkhokheli sikhuluma udaba lwethu lokuthi siganana kanjani ngihambise inkomo kuphelile. Wena uma uthi baba wawungasho ngani ukuthi baba kuloyo wafika kuqala ingane wayenza intethelelo? Uzothi baba kumina loyo wafika kuqala eze eyenza ingane intethelelo, wawungasho ngani ukuthi baba kuyena? Uma ngabe ke washo ke sithi washo wathi baba wesedlala ngayo loya, ngoba namakhosana ayadlala ngengane, wesedlala ngayo loya yayisihambe eseyishiya sekuhlukwana kwahlukwana, isiyabuya izothathwa yimina. Uzophinda futhi kumina uthi baba, kanti baba bangani kule ngane? Hayi maNazaretha, iy'ngane nazo ziyawuthanda u-14. Ubobona iy'ngane ukuthi ziyawuthanda u-14 ngoba uma ningafuni izigane zivele zinike. Ubona ukuthi ingane iyafuna ukuya emzini wayo nayo ivinjwe uwe ngoba wena ufuni kwedluke la endlini. Ingane ithi iyagana, awufuni, ubiza ngendlela exakile, ubiza into engazange izibe khona, ubiza imali ongazange ube nayo la ekhaya, ubiza u-15,000. Awukazi uphathe lo 15,000 kusukela umkhwenyana wakhe esebenza kaliva, awukazi uphathe lo 15,000 ngesandla, kodwa ufuna ukuwuphatha ngoba kugana ingane. Uthi akawuthathe phi umkhwenyana? Ekugcineni umkhwenyana uhamba kanye angabuyi. Kukhona enye ke ngithi maNazaretha ingcwele, nizongixolela ke ngoba ngiyazi ukuthi ma uphethe inkonzo kuye kutheshwe lezi zinto ezimbi, lezi ezinhle oyikhulumile asiduma kukhulunywa ngazo. Uyabona uma izocelwa ingane, ake izocelwa akuzobiza ke ngoba akekho ucontroller. Sizocelwa ingane, iphuthe lenziwe ubaba la ngemuva. Bavele bethathe insizwe ezingakholwa, bethathe betha kube izona emela umcelo walengane. Lezi insizwa bese ekhuluma noma yini. Abantu abangakholwa isikhathi esiningi bathanda ukuthi makuzocelwa kube ngazuthi ngincengile makuzela ekhaya. La ekhaya sisuke singezile ukuzoncenga masocela ingane, suke socela ubuhlobo, socela ubuhlobo, hayi ukuthi ngoba singazibone ezinye izintombi esingase siyicele ukuthi sizothi masocela la ekhaya ubusubona ukuthi siyinkedama silethe ukuhlupheka. Singayiyeka lengane namhlanje sithole enye kusasa siyocela kuyona, hayi ukuthi umuntu emezocela emzini wakho usuke ehluphekile edinga. Ziningi lezi ingane ngendlela exakile, ngingaphuma ngingene khanda nginemali ngiyibhanqe ngiyicele kanye kanye ngoba ziningi azipheli. Wena emefika umuntu ubusubona ukuthi ufikiswa usizi ngoba yikho intombi akayibona ungaphandle kwale yakho, ubusumdedela nabantu abangakholwa, ebese ubona uyise wentombi esehlele sethe khwaxe phakathi no siyasebenza. Uma uthi uyamqalaza umthola ukuthi awusakwazi ngisho ukumhlukanisa ukuthi ubani iNazaretha kulabantu. Usecasha uqedile wakudedela nomfowabo omdala engabe omdala ukhuluma noma yini akayithandayo. Ake niyigade lento zingane zikaThixo, nalokhu ukuthi kubizwe ibhodlela likagologo ake nibheke ikuhlabi, kodwa ukubheka ukuthi kuyahlangana neNazaretha nebhodlela likagologo. Eke nikubheke uma kwenza ngoba lidingeka ikesi nebhodlela likagologo, thatha kule mali oyibizile ubathengele ke abantu bakini ibhodlela nogologo. Kodwa uma uzobiza kumina uthi ucela ibhodlela likagologo nekesi, yebo mhlambe nakithi kuyenziwa ngazo, kodwa akuyona into okufanele ukuthi iphase emaNazaretheni, ngoba la kusuke kuziwe ngobuNazaretha obungenatshwala obungenalutho nje obuhle obuqedile. Manje asikho isidingo sokuthi manibize bese ubiza uzunga. Kukhona-ke ezinye ingane ehlukaniswe ngoJulayi, zibe ningi kakhulu ingane ehlukaniswe ngoJulayi. Mawuthi uyabheka nasezweni lakithi zihlukanisiwe zaningi. Ngiyacabanga ukuthi kunjani makunje, zahlukaniswa zaningi. Ngabe sathe ngasayina, ngabe sethe ngasayina, ngathinta uMorgan, ngathi ngithi ngiyakhuluma, hayi yaningi kangaka lento manje, kanti kwenze njani? Enye yazo ngathi ngiyayibuza, thola ukuthi indaba ikubazali. Sihlalile iminyaka isize yaba ngaphezulu kwevumelekile, ngeke ngisho ngoba nabo angifuni balimale, yazi yaba ngaphezulu kwevumelekile. Nawo ke lo simanzi ke mpangazitha uvumelekile ke, kodwa kwase kungaphezulu kwawo. Maye ethi yavuma, maye mangithi ngiyabuza mntanami kwenze njani, ayengitshela isizathu, ethi hayi isikhathi sesiside. Mangithi ngiyambuza umkhwenyana, umkhwenyana ngibona ngathi uthando lwami nalengane aliqhubeki, hawu wenze njani? Mangithi ngiyalandela ngiyathola ukuthi indaba yonwa abazali. Wabizwa umndeni wobaba, wabiza imali ongayazi. Yabona uma kuzocelwa ayikho intombazane kuye kuyobuzwa i-quotation ukuthi ubiza malini. Intombazane uphathe leyo mali oyiphethe ubone khona ukuthi babize emalini bese kushoda ke makushoda ngihambe ke ngofuna ngibe ngigcwalise. Asikho isidingo ukuthi mangithe ngiyacela ngashoda bese nina bomama senipika. Niqhwande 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 ngoba nitholanga eyenu. Bayithola obaba bayizavuna obaba bayizavuna. Mase befika omama abasayithole yabo. Hayi ke lwasuka kuthi ulwezwichwe. Bezonzani bethwenzani we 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 wahamba kanti abakhongi bazobuya beyotshela umkhwenyana. Umkhwenyana wesebhale etsheni. Bhaletsheni umkhwenyana ukuthi laba abakhuluma kanje basho ukuthini. Uma bekhuluma kanje ngoba bengabuzanga imali ngale ngane phela ukuthi ngikwazi ukugcwalisa ke iphepha eyibhuku ngigcwalisa imvulophu empofu yaseposini imali yala ekhaya bengiphethe imali ebengiyilungisile uma sebekhuluma kanje sekwenze njani yini nizocelisa nabantu abanomona abangafuni ingane igane Yibona enibanika ikanti uma umzali wengane kufanele ufike sewazi ukuthi ufunani ngengane yakho. Bonke labantu bakini bazokhontrolwa uwe ukuthi esekwenele uyaqonda wena. Manje busu badedela kube ngazuthi ubuhlobo obukhulu buzodalwa ukuthi lengane iganile asiganile ingane ezabo. Asiganile ingane ezabo njengoba bezoshaya umthetho kangaka nje la. Bashaya umthetho uze ufike la kuhlukanisa khona ingane yakhe ihlukanise iphelele umendo. Abangeni futhi lapho. Sekuphelile njalo wena osuhluleke ukucontrol ingane ukuthi iphathe umendo. MaNazaretha amahle, ake sibhekelele ingane. Ubize leli tshe lemali nje lengane mase ngihlukana nayo usakwazi ukulubuyisa futhi wena. Sekufanele mina ngingatholi lutho manje. Angiganiwe ile ngane yakhe angisakwazi ukocela enye phela. Sekufanele ngilinde le mali eyangqwamba lapha kwakho. Ingqwanjiswe ungqanjiswe uwe. Zingane zikaThixo, ake sikugade lokho, akukuhle lokho kwenzekayo. Uthole inkosana noma uthole intethelelo. Intethelelo ithi ayifuni ukugana umuntu ononkosikazi. Ewu, intethelelo ayifuni ukugana umuntu ononkosikazi. Hawu. Intethelelo ayifuni ukugana umuntu ononkosikazi, ufuna ukugana ba. Manje wena njengoba uyintethelelo kini awuthandi umfowenu lo kulamaya aganwe intombi enengane wena ufuna ukogana bani ongenangane ngoba wena njengoba unengane kufanele uyogana umuntu nje umnumzane ozokugeza iphele indaba yakho wena ukwazi ukuhlambuluka ngokusemthethweni ngoba angeke usayithola ingane engangawe yomfana ukuthi izokuganisa wena ngoba nombane enganeni zakho ubheke ukuthi ingane iyothatha itshitshi Akekho umuntu obheka ingane yakhe yomfana eqala ukuganwa ukuthi iyothatha umuntu onengane. Manje uma unengane wena unikeza umuntu ononkosikazi isithembu sibalelana uhlangene ngani nesithembu ngoba wehlulwa untanga yeni lo owawuwedwa kuyena. Wehluleka wena lapha la uwedwa khona. Manje lana uzothi ubaba semdala unonkosikazi angifuni ukuya esithembini. Uzomthatha phi untanga yeni ngoba untanga yeni wakwehlula. Ukuthi uyena kowadlala ngawe noma wena wadlala ngaye kodwa ekugcineni awumtholanga untangeni wakushiya nengane. Manje wena umbalela inungu zengungumbane ngeke uqede inungu zengungumbane ngoba ufuna ukugana. Ekugcineni uzomthola untanga yenu ke lo ngakholwa eqhubeke futhi ekuzalisa iUnited Nation. Ehhe uzokufakela inhlangano yezizwe esiswini sakho futhi. Uyozudele bekufaka iUnited Nation nje amakhekhe kaKhisimuzi amashoyisa asothethe kuhlangene lapha phakathi. Ngoba wena ukhohlwa wena ubheka umendo ukuthi nangu ozongihlambulula. Ngiluzile ke ekuqaleni. Lo wesibili usezongigeza uphethe inkomo uphethe yonke into uphethe umuzi akazonginika wona angisangena kuyena wena usabheka ontanga yenu ontanga yena ngithi bona bakufaka odakeni usafuna untanga yenu wena uzomthatha usabala ukuthi lo unengane uzomthatha phi ungenangane wena unengane unendoda lona ongenandoda uzomthatha phi ngoba wakulahla oyengenandoda ake nizame ukukhontrola iy'ngane zentethelelo ntethelelo awuziphatheni kahle iy'ngane zikathixo intethelelo sengike ngifisa ukuthi engathi abakhokheli bengahlunga bethi abafuna ukugana babuyele ngala abangafuni ukugana babuyele ngala ngoba uyugijima ethempelini ubone intethelelo iyinhle uthi uyayithatha uyinika umuntu iyafika intethelelo ilayisha amatshe emakhukhwini ilayishe amadoda. Ekhwapheni. Uthi uyayibeka inhlalisuthi phambi kwakhe, inhlalisuthi ivele ibone ekhwapheni kulunguza indoda ibaleke iqhwasha into inhlalisuthi. Uthi omunye ngosuku lokuqala, mhlambe niyakhumbula usuku lokuqala ubaba akakhuluma ngalo ukuthi asithi ngemva komthandazo kanayini noma kasikisi bese sithandaza sithi ukufaka izihloko zentshumayelo. Kwakade kwethula umfundisi ubaba uWosiyane, siphuma la emthandazweni sesila nje ngase office, kwese simise sesitshela ukuthi ubaba ukhulume kanje. Kwakuzophuma umhlangano ngalelo langa ngakusasa. Sesiyahamba ke endleleni, izongixolela lengane mayikhona, kodwa futhi angizuyisho ngoba ngifuni limali, kodwa namhlanje mhlawumbe usuku lokuthi ithole impendulo engayishiya engabaleka nayo. Bese senza umthandazo wantambama la sasilele khona ngala nje sasihomise he sahamba ke ngalala nemoto lapha kulelo qulo ke ngangikulona, kwase kwenza umthandazo njengoba nje ke makulele kukhathelwe nombani lalalele la ngakhona. Sesilele ke lapha na ke sesi oh sizolala ke lapha, ngipaka imoto bese hayi nanku umuzi seceleni kwaso, siyathandaza. Masiqeda ukuthandaza bese ngiyayikhuluma le ndaba ukuthi ubaba ukhulume kanje, bese ngiyabafakela ke izinkulumo ezimbalwa. Izinkulumo engazifaka ke, ngafaka ukuthi iNazaretha livumelekile ukuthi ethi umuntu eyiNazaretha bese ihambe yoqoma ngaphandle noma eyoqoma umuntu noma athathe umuntu ongakholwa. Awuvumi lokho, noma ngabe inhlalisuthi ayivumelekile ukuphuma la ngaphakathi iyothatha umuntu ongakholwa, noma ngabe iNazaretha intethelelo noma inkosazana, akuvumelekile iyothatha ngaphandle. Uma ithatha ngaphandle, isiqalekiso esikhona lapho, isiqalekiso salapho ke kuthiwa nizohlukana. Uma ningahlukananga uzofa umkhwenyana, uma engafanga umkhwenyana kuzofa wena. Mengenzekanga lokho kokuthathu, lowo muzi eniphima eniphuma kuyona, wena uphume khona waya le, uyawuqalekisa nje ngesikhulu isiqalekiso. Awunayo inhlanhla lowo muzi. Kade ngigcizelelo umvangeli mazi ukhona umvangeli la ngaphakathi u kade ngifundela incwadi nje kulezi insuku engitshela ngisho ukuthi kwasho yiphi inkosi emakhosini, wathi mese efika kulowo ndawo kwesekhala lo mvangeli ukuthi inkosi yathi uma uye lapha wafike waganwa, azi kahle ukuthi lo muzi osuke kuwona waya, lo muzi osuke kini waya lapha, le mizi yomibili ifile uyiqalekisile ngokusuka ungelona iNazaretha uyogana iNazaretha, umuntu oyiNazaretha, le mizi yomibili iqalekisiwe. Wathi mesho lo lomvangeli waye ngixoxela lo daba, wathi mefika lapho sevele wakhala, le ndaba yanqamuka lapho, angibange ngisaqhubeka, ngabona ukuthi ish lento umvangeli iyamudla. Kodwa izingane zisuka ngala ziyothatha umuntu, angazi umuntu ongakholwa ukuthi umthanda udlula ziphi izingane. Zinhle izingane zamaNazaretha, amaNazaretha into okuthiwa inkosazane yinhle, intethelelo uyakhona ukubuka ukuthi hey hey, ngabe lo muntu wayemshiya lo muntu engamhlambululi ngoba wayexakwe yini? Uma uthi uyabheka nje ubuhle obukhona ubusuxakeka ukuthi ngabe lo muntu wazi wayishiya lengane intethelelo, washiya ngoba eboneni. Uma uthi usuka nje uzwaneni uyaphezulu, kodwa hayi cha, uzele lo muntu, kodwa uthola ukuthi intethelelo awazi wayiyeka kanjani lo muntu lengane. Sengiyayitshela-ke, ngiyawatshela-ke lezi ngane, ngiyitshele konke lokho, bese kusuke enye-ke, zimbili, bese zisuka zithi mfundisi sisacela ukubuza, seziza kumina-ke, bisithi enye hayi ihlehla angifuni uzwe izono zami, ihlehle lena enye, bese kusondele yodwa. Eyasondela okokuqala yathi mfundisi ngiyalotsholwa, kodwa sekufanele ngiyoshada, kodwa umkhwenyana wami ngendlela akangishaya ngayo, intethelelo leyo, kwakuyamantethelo, kwakuyintethelelo zombili. Indlela umkhwenyana wami angishaya ngayo angizazi noma kufanele ngimgane noma kufanele ngenze njani, ngoba uqedile ukulobola manje, kodwa indlela angishaya ngayo angazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngathi mina yiNazaretha impela lelo? Wathi yena ya, iNazaretha liyakushaya. Wathi nje akangishayele kona kwala, wathi angizazi. Ngithi mina na inkositini kakhulu, fo fo fo, uyabona inkositini ikhala ivuleka ikhala ivaleka, awukhulumi njalo. Wathi yena mfundisi noma ngithi ngiyathula uvele ngishayele ukuthi ngithuleleni, ngimenza isilima, uyakhuluma mina ngithule. Wathi ma ngithi ngiyakhuluma athi ngikhuluma nobani kanje. Ayi ngathi awunginikeze ucingo lwakhe ngikhulume naye. Wathi ma ngike ngakunika ucingo wakhuluma naye uzothi indoda yami, wathi ngiphelile. Ngathi hayi ke mnikeze umfundisi wakhe. Wathi umfundisi wakhe akamazi nokuthi uyini ngoba usemdala futhi umfundisi wakhe. Angizange ngeke ngisho ukuthi ubani. Kodwa ngambuza wangitshela ukuthi umfundisi wakhe ubani. Ngathi hey mntanami, hayi angiyazi ke leyo nto mina, ngeke ngikwazi ukukululeka lapho. Ngoba lo muntu oganile ke manje uzothintwa kanjani, angimazi ukuthi ngizothina kulona iNazaretha lelo. Nina makhosana noma bobaba akashawa unkosikazi la ekhaya. Yebo noma bedeledelela. Kodwa akashawa. Cha cha akalokothwa unkosikazi eshawe la ekhaya. Ithi inyanga yezulu uma uke wamshaya nje ngiyalivala izulu kuwe. Akashawa. Uthi ke uma edelela unkosikazi indlela akashawa ngayo. Uthi mthatha umyise kubo. Ufike ukuthi abamluleke. Ubusubuya naye uze ekhaya. Ephinde futhi eqalele egcine khona. Umthatha uye kubo ufike umshiye, ubusuphindele emuva ufike uganwe. Amen. Mshayileke. Mebuya nje uzobuya sekukhona okukhona. Noma ngabe ngilobolile noma ngabe ngilobolile kodwa uma sengiganiwe nje ngiqedile. Sekuphelile uzofika sekukhona okukhona. Mengibona ukuthi uyangixaka ngibheke ngasemnyango. Abone ukuthi ngiyahamba. Ehhe na angizosho lutho ngizobona nje ukuthi ukukhuluma kwaqina o into ezongisiza eminyango ngibheke ngakhona abone ukuthi ngiyahamba. Ayikho into ezoyathi enye insizwa eyathi ngiganwe amakhosikazi amaningi nginemoto, imoto yami kuze kuse ihamba njengamanzi. Yathi uma ngithe ngiyafika kulo wafika wangibuza ukuthi ngiphuma phi ngalesikhathi, wathi angimbuzi lutho, ngivele ngidumisa imoto yami ngingena indlela ngiye komunye. Wathi naye uma ngifika naye ethuka, naye angikhulumi lutho, ngifuna la ngizofike ngilale khona. Ngoba ngimfuna umuntu ozongibuza ukuthi ngiphuma phi ngalesikhathi, ngoba mhlambe njengoba ngiphuma lapha nje kade sixabene sikhuluma ngaye lo umnakwabo emnuka noma ekhuluma lokhu nalokhu, sakubanga indaba yakhe, ngase ngibona ukuthi emva kwalokho angisezulala ngoba sengikhulume kakhulu ngawe naloya. Mase ngikutshela ukuthi utheni lo, uyabona ukuthi angizulala ngoba usuzophendula lezi yankulumo nawe. Okusho ukuthi ngiyinkosi manje, sekufanele nawe ngikhulume ngikhulume ngiqede ngihambe futhi ngiye kuloya. Wathi eyami imoto ukuze kusihamba njengamanzi, ngifune ngizothi mangifika nje efike evula umbhede ngilale. Ngakhuluma lutho ngoba ngisuke ngiyophumula. Uyabona maNazaretha, indoda izwana kabi nokuphumula. Indoda nje ukukhuluma ikufuni nje nakancane indoda. Uyabona uma uthi uzoshaya indoda ngokukhuluma udala ukugana okukhulu kabi. Ngoba ayikufuni ukukhuluma noma ngabe yona inakho, kodwa mase kuza ngakuyona ayikufuni. Kuyavuka ukuthi indoda umuntu wasehlathini uAdam. Ayinqeni nje indoda ukuyohlala yodwa ehlathini. Ngasuka ekhaya ngizohlala ebuhleni ngishaya umoya. Thule kuthe khwathalala akekho ngisho ubaba, ngijabulela ukuthi nje ngihleli kahle akukho ukukhuluma. Manje indoda umuntu wasehlathini, wena uma uthi uzoyishaya ngomlomo azi kahle ukuthi ithi ikhuluma nawe ibicabanga ukuthi okay, ukuze ngiphumule kufanele ngenze njani, ibisicabanga indlela eziya phambili. Wena uma ufuna indoda iphumule mayisekwakho, noma ngabe uyabona ukuthi ibuye ifike ngo-12, musu uyibuza ukuthi ifunani ngo-12 la ekhaya. Wena hamba uthatha ukudla uyinikeze ukudla baba, uyakufuna ukudla, ungayibuzi ngisho ukuthi isikhathi sini. Iyona ezosho ukuthi ayikufuni ukudla, ifunani, ufuna ukulala okuphelile ke. Uma uzoyikhulisa amacala nje udala isichitho sentuthwane, uyasazi isichitho sentuthwane. Uma ngase kuthiwe funga isichitho sentuthwane ningasukuma nonke la, ngeke nibone ukuthi ubabuhleli phansi ngoba asilungile intuthwane. Manje kudala leyo nkinga uma kwenza ngoba indoda uyikhulumisa kakhulu. Usethi ke lo munye ke, baba ngicela ukuzwa ukuthi ngingahlambuluka ngani, ngonile kakhulu esontweni. Eya mntanami, ngilotsholiwe, ngiyintombi yenkosazana impela, ngalotsholwa ngaze ngangena ebuthethelelweni. Ngalotsholwa inkomo wazisho inkomo eningi zokuqeda impela udwendwe. Sefu futhi zase zingaphezulu kodwendwe. Uthi manje uthi ngase ngihlukana nomkhwenyana wami. Ya, ngase ngithandana nomuntu wezizwe. Yabona abantu bezizwe. Uthi ngathandana nomuntu wezizwe. Ngithi mina, ngasho igama, uyalibona leli gama abantu abalifuni kodwa elingekho wrong. Uthandana noSimani ba? Wathi ya. Ngathi ya. Wesethi ke manje ngonile kakhulu, wabona ukuthi kwakona lokho akushoyo ngathi kungaphansi ngoba weqisa wathi ngonile kakhulu. Wesethi manje sengithole omunye futhi ozongilobola. Inhle inhle idakhe elihle leli. Nawe ngeke ulibuze imali ngakutshela ngalutho kodwa intethelelo. Uthi manje sengithole omunye futhi ozongilobola. Manje ngicela ukuzwa mfundisi ngahlambuluka kanjani? Ukuze ngihlambuluke nje ngifanele ukubuyela esontweni ngoba ngifuna ukuzizwa ngihlambulukile kodwa ngiyazazi ukuthi angihlambulukile kule nto engazenza. Ngithi mina manje lo ophuma kuyena usumtshelile yini ukuthi awusamfuni usufuna ukuyogana futhi? Wathi cha, ngizake ngimtshele. Ngithi mina kusho ukuthi ubhangqile wathi he ngathi we hayi ngeke ke mntanami ngikwazi ukukutshela ukuthi inhlambuluko yaleyo nto yini ngizokubuzela kwabanye abazokutshela sahlukana ngalelo langa angizange ngisho ukuthi intethelelo yakhe yini kodwa ngiyacela ukuthi intethelelo uma ikhona begcine beyikhiphile abaphathi eh abadala abaziyo ngoba ngithola ukuthi inkosi ilanga yithi intethelelo kaNondindwa inayo uma ke uyitholile usungayithola nje ngokuthandwa uNkulunkulu mhlambe mawunethuba lokuphila ke usaphila hamba ocela intethelelo kuNkulunkulu ubuse ukwenza konke okuzodala ukuthi uNkulunkulu ekuthethelele kusasa ngoba isisho sithi ayikho kufana nalabafowethu abanethuba eh lokuthi eh, bathandane nabanye bafowethu isifo leso ngangibenyanya kakhulu kuqala ngingaka ngingakasi kumina kwathi la kusakhona ngase ngibona ukuthi oh ukula lokhu eh lo muntu ngomthetho uphambene ikhanda kuphela ukuthi akacoshi izibi akabaleki ngoba manje uNkulunkulu umdalela umuntu waphila wamenza zonke izinto ekhomba ukuthi uluhlobo luni kodwa manje kwase kujika kuyena imizwa yakhe ya upside down wese esecabanga ngenye indlela okay ke uyena noNkulunkulu wena wena bheke eceleni uyena noNkulunkulu owaziyo kodwa izwe laseGomolo lalinalolu hlobo lwabantu alikho ngisho uZuma wevakashe delizwe lonke kodwa ukazi umzwe wethu uyeGomolo ngoba laphela liqedwa yilempilo engathi uNkulunkulu engabakhumbula laba banalolu hlobo ebathethelele bengakafiki ekugcineni ngoba bengakwenza bona ngoba bethanda phela kumnandi into uma uyenza imnandi kakhulu isono simnandi bayenze ke baqhubeke nayo kodwa ekugcineni uNkulunkulu wathi intethelelo lento ayikho bafowethu la kubuye kube buhlungu khona kakhulu-ke kakhulu uqaqamba inhliziyo bavele bese behamba beyothatha amakhosazane beyogana nginenkinga enkulu kabi ngempela emathempelini akithi lento bevele bethatha inkosazana umuntu ebhentshini eyoganwa kanti uyazazi ukuthi impilo yakhe upside down ayithathe into ethi inkosazane ashade umshado omuhle izothi ifike inkosazane imizwa yakhe ibisichaphela mina ngiphile ngala ngiphila ngala manje lengane uma usuyithela inyongo yakini uthi ayiphume kusasa ibe ubani uma unabo odadewenu wena ungejabula yini udadewenu ethwele ethelwe ngenyongo ebesishiwa kanjalo uzoba yini kusasa ngoba umuntu wesifazane uhlanjululwa ngenyongo kanye engazi ukuthi leyo nto ingabafica labafowethu abanalolu hlobo lwempilo eh bengakujabuleli ukuya ebhentshini kanti impilo yakhe umuntu uyayazi ngoba uyazi usuganiwe uyazi ungakaganwa ukuthi uphila mpiloni wena akana umuntu ebese omunye waganwa wayithatha inkosazana eyi ihlungu lento bafowethu ihlungu lento ngibhekene naye emathempelini angakithi angiyazi ukuthi ngizoyilungisa kanjani ngiyafisa uNkulunkulu eke ekhumbule lezi ngane ngoba zashada umshado omhlophe kodwa manje azazi noma isicholo zisifake noma u14 ziwufake noma ziye esontweni azizazi ukuthi zofike zibe ubani esontweni uma umuntu ethu uyayithanda ingawufakile u14 ihamba nje ayizazi ukuthi kufanele imgane noma kufanele ingamganini ngoba iyambona lo wayo ukuthi usephile enye impilo akangasayikhulumi nje indaba yayo akukho ngisho ukuthi bevuselelana ukuthi cha ke noma sikwenza lokhu mfo kodwa ke ngoba phela ekhaya usuwandisa umuzi awububheke ngakhona phela cha ufuna nje ukuthi eh, eh, umuntu nwayinwayo kwakho gonqo cha musubambelela kuwena mdedeleke hambe ngoba umvumelile lo muntu waze waganwa mdedele hambe yokwakho umuzi kayise ngoba ukho umuzi ngawe ahamba lensizwa yashada zayishadisa nalentokazi ishada lwaluhle udwendwe lwayo kakhulu gqitshelwa amabhasi kwadelwa angithi bathini la ethempelini bathi solala nizolala nibabili nivuke nibathathu ikulindeleke phela lokhu ingane futhi ngeke ingakulindeli ifuna ukumbona owesithathu phela ukuthi uzovelaphi Mase kufika uma sekushadwa iyahamba lensizwa yayosebenza edolobheni esebenza kulona, angifuni ukuyisho kulisho. Yaphela inyanga wabuya lo mbhemu. Akabuyi yedwa, ubuya neqembu lebafana bafana. Iqembu lebafana bafana liholo umphathi walo. Leza nalo afika wathi mbole endlini leli qembu lebafana bafana. Inqwaba yahlala la. Maye selihlele leli qembu lebafana bafana la sekufanele ngabe kuyadliwa, hayi kukhishwe into ezimnandi, into ezimnandi ke kokwazo. Khishwe kudliwe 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 mase kulalwa wono nganxanye yonke ibafana bafana imshiya yedwa lo mntwana. Uyena oxoxa udaba manje esehambile ukuthi nansi inkinga ngihlangabezene nayo. Hayi kuvuka ekuseni kuthiwa kalethe amanzi elethe zonke izinto ezimnandi kudliwe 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 intombazane iwede kusehhotela la ikhiphe ikhiphe zonke izinto ezimnandi oshekasi bangangamabofu nengoma oshekasi bagcwele lishaya ukuphela kwenyanga kuphunywe ekuseni zidume imoto uhambe shaya ukuphela kwenyanga ifike futhi lensizwa ifike neqembu futhi lebafana bafana hawu hayi khona ibona ingane ukuthi ngeke ngizalelwe henye into la endlini. Ngithi yazi yahamba kokwesithathu noma kokwesine lifika leli qembu njalo nezinto ezimnandi kodwa mase kulalwa lithi wondo nganxanye. Iyabona lengane ukuthi ayikhona angathi ayingangami ngashada omunye umshado la. Akuyona yodwa ke mangaxoxa ngabo kungaphela isikhathi. Akuyona yodwa, abanye banezingane balahlwa kanjalo. Engathi uNkulunkulu engawakhumbula lamakhosazana ayeziphethe kahle ebuntombini bawo aze azoficwa yilesiwombe, ngoba lesiwombe sisangawafica amanye, ngoba intombazane mayifuna mayigana ibheka umuntu nje ukuthi lo muntu ngiyamthanda noma cha. Mayisimthandile-ke isiyazi ukuthi ayike sengiyogana ke sekuphelile, kanti kusekhona enye into ngemuva okusafanele iyisefe ukuthi lo muntu uwumuntu ngempela noma isilokazana. Lokhu ke ngeke ikwazi ukukubona. Ngifisa kubona bafowethu, hayi kabi, hayi ngenzondo, ake nilulekane nani kulelo qembu enikulona ukuthi asisukuye ebhentshini bafowethu, ngoba impilo yethu ayikahlukanisi. Ebese ihlalela ingane ilinda unyaka ewulindile, ingane ingathi siphumelele kanti ingane ingene esihogweni sokugcina engeke isatakulwa muntu. Ngisho abazali uma ethi iyabuza ingane ithi ibuza imininingwane ukuthi makunjena ngenze njani, ngivele ngibhekele ngithi angazi, ngoba ngazi ukuthi ngizothi ayihambi yogana noma ayihlali ilinde ukuthi ke uyozife. Njengobani ongahlala ehe emncane no-26 years ahlalela ukuthi uyozefe nje yena enje. Uma esedukileke wahamba washona eceleni, isono lapha esikabani? Ngoba phela nami angizomeluleka ukuthi ngcono ke lokhu ubufile ke ngcono ukhulunywa ukuthi ngenwa abakubo. Angizukusho, ngizothula nje nami ngiqihe, kodwa ekugcineni ufuna ikhambi ukuthi ngenze njani makunje. Angazi. Ngakho zingane zikaThixo, ake nizame ukuthi nibe nomoya kaNkuluNkulu. Into uma uyibona ukuthi ayilungile, musuyona. Bangazithi ungangidedeli ngize ngishawe ezulwini. Ngikhuze nje mase ngikhuzeka, ngoba vele indaba kaShemba ayipheli. Okukhulu-ke ezingane zikaThixo, uma sila ngaphakathi sisuke sizosebenzela uShembe. Yonke into embi okuthiwa ilungile ikhuze uma uyibona. Yize uhulumeni esasilimaza wathi ninamalungelo. Ngike ngiwatshela amakhosikazi ngithi we amakhosikazi nibulawa amadoda nje, nibulawa uhulumeni wathi ninamalungelo. Amakhosikazi abulawa ngendlela exakile kulesimo sanamhlanje. Angize ngafisa ukuthi iNazaretha libulawe libulawe unkosikazi, libulawe indoda. iNazaretha kufanele lizazi ukuthi alinalo ilungelo ngaphansi ngaphezu kwendoda. Uhulumeni uyefanele ukuthi etshele abesifazane ukuthi ilungelo ligcina la, angasho ukuthi one way ziyofika emavotini, ngoba indoda uma isidiniwe, indoda isilwane wemanazaretha. Ngiyafisa ukusho lokhu, indoda inunu, ungaboni ngoba yemahle nje wabona la, indoda inunu nje enzima kabi. Wobona umuntu omile uboya yonke indawo ukuthi inunu, inunu nje gelekeqe. Indoda mayihlele ehlathini, indoda asikho isilwane esisondela kuyona, akusondeli lutho endodeni, ngoba indoda ivele ivuke ubulwane bangempela ukuthi phela le hlathini kithi. Uma kwenza ngoba uNkulunkulu uhulumeni ke ezothi endodeni wena unamandla iphikise, umeke yakushaya nje uzoyibopha. Akusho lutho ukuboshwa uhulumeni uma uke wadinwa. Ngisho iy'nwele uyuzwa ukuthi yabona-ke engathi akusezona ezami namadlebe, uzwe kahle ukuthi yabona uNkulunkulu yedwa eme phambi kwami manje, indaba kahulumeni ayikho. Ubona Ubona ngoba indoda uma isibulala ibulala wena, ibulale nalo, ibulale nayo. Enye yake yabulala, ke ngigcine ngale yazibulalayo ngakithi, kodwa engafanga. Unkosikazi wenza lento okuthiwa amalungelo. Wayibhanqa isiqedile, yayizoshada kanye nami. Mina ngizoshada nonkosikazi omncane, naye wabuye wenza izinto zakhe, ngeke ngiyixoxeke ngoba ezami. Washada lele nsizwa, yashada ngo-April, yayizoshada ngo-May 28. Mayisithi izoshada ngo-May 28, umkayo bese vele itshela ukuthi mhlawumbe bazoyazi abangakubo ngoba ngiyazi bakhona. Ebese vele ethi umkayo udwendwe alihlehle, iqedile lensizwa zonke izinto, udwendwe selumhla ka-28 njengoba ngisho May 2008. Hey, bazozwa laba ngakubo uma ngibala nama-date. Ebese suka lo nkosikazi ethi alihlehle udwendwe. Ithi ke lensizwa ngiyabuza ngithi luhlehle kanjani? Hayi aluhlehle nje. Yini kwenze njani? Ayakhulutho. Luhlehle linini ke? Hey basophana amakhosikazi. Izinunu leza ngazi inunu maziningi kuthiwa yini? Ah, indoda ungathi nje uma ubona ithambisa igazi ngoba isuke ixegisa ikhanda, kukhona ekucabangayo mhlambe ngenhliziyo, ikhuluma ithambisa ikhanda incengancenga, ubusubona ukuthi wena ingoba ungaphezulu kwayo. Cha, kusuke kufika isikhathi nje leyo mzuzwana yokuthi ikhulume ngaleyo ndlela. Inoni phela uqobo lwayo, kuphela ukuthi ihamba ngenyawo ezimbili. Yasuka le nsizwa ithi ma ngithi ngiyambuza ukuthi luhlehle linini, ithi akasho, uthi nje akazi, luhlehle into engaziwa. Uthi ayi ngabona ukuthi eh uthi ke kwathi kukhala ucingo ukuthi babefonelana emesuka ngakubo eze kubo kwentombi bagibela imoto. Uthi ke ngisuke ngakithi ngithi ngise ngiseMaritzburg, sengisibatshelana ngocingo nentombi ngala, ithi isuke ekhaya isisendaweni ethize, bayalelana ukuthi bayaphi, iye emsebenzini intombi ngala, yena ngala uza ehostela lehlala khona. Uthi kanti ngalelo langa sengibonile ukuthi lo muntu uqomile, ngoba umuntu wesifazane mase eqomile nje ubomma kuyedelela too much, udelela impela nje, impela ngempela mase eqomile. Wabona nje ogadi inhlamvu zakhe uthi 1 2, oh lolu ke ya, lolu ke ya, ngci bona ukuthi hayi shayile impela. Ubona ngoba indoda uma izoxabana nonkosikazi ayixabani nayo ngosuku embambe ngalo ukuthi uqomile. Kuthonse sithi isikhathi limlandela kancane nje, limlandela kancane, yena akakhohliwe ethi emedelele ebona ukuthi ingoba ingisaba noma ingoba ingafuni ngihambe, ingoba noma isaba uhulumeni, kanti akazi ukuthi ayisibe kubatha ukuthi ifuna ukuthi izimbambe ngqi. Lensizwa ke yathi ngeThekwini, yasho ukuthi ngilaphi, naye wayilandisa ukuthi ulaphi ulaphi ulaphi. Ithi ngathi mase ngifikile la lesebenza khona, ihlela ngaphesha komgwaqo, uyafika yena upaka ungene emsebenzini. Ithi ngathi sengiseThekwini, isho isihlele emsebenzini kwabo lesebenza khona. Ithi wathi efika nemoto wayesesho wakhuluma iqiniso, wathi sengisemsebenzini ke nami ngehle emotweni. Uthi kodwa emotweni ehla kuyona kwakuyendoda iBM. Uthi wangena ngaphakathi emsebenzini, ithi ngase ngisukuma nami, ithi kwaphela nje 5 minutes ngase ngingena, ngase ngingena afika ginqika embhedeni. Ngokuthi wayevele sedelela ngokweqile, akazange ashawe nembeza ukuthi nangifika. Uthi wakhuluma into ayithandayo, uthi ngathi ngisahleli nje kwase kungena ucingo lwendoda kuyena, lwakhala lo cingo lwendoda, yakhuluma indoda ekukhulumayo. Uthi ngeze ukuthi ya yawilo. Uthi mase kulelwe ebusuku, uthi cha kwayintaba embili nje zangakithi umhlumba nomkholombe, yabona ke ezingabhekani ezintula ukuqhelelana, nombani walala bhekane nombani walala bhekane, ntula ukuxhawulana. Hayi kanti sibulele siyilindile soduma izulu ekuseni. Wavuka ekuseni wangephuca bonke okhiye, uthi ngangisala nokhiye mina ngoba ngangikhiya kamuva endlini, yena ephume emsebenzini, mina ngesikhathi engovula ngaso ngokhiya sengihamba. Wavele wangephuca bonke okhiye ngalelo langa, awangaba khona engizokhiya ngawo. Uthi ngaphuma kanye, ngaphuma kanye naye, ngiyoze ngingene ntambama mina emsebenzini, kodwa kwacaca ukuthi angiphume manje kanye naye. Uthi ngaphuma, uthi ngase ngicabanga ukuthi okay ake ngiye kumkhwekazi, ke ngiyotshela umkhwekazi ukuthi ngihlangabezene nembila zeluka la. Uthi ngathi mangifika umkhwekazi ngimxoxela, wathi umkhwekazi awu, uthi umkhwekazi wavela wakhala wathi mkhwenyane ngisize, eke ningixolele nini osibanibani nje amasonto amabili ngoba ngizoshawa iBP, eke nithi ukungiyeka nje nikhulume nodwa indaba yini. Uthi ngathi ngibuya ngimbona umkhwekazi wami ekhala, uthi ngase ngilidonse wemakhosikazi, Indoda yakho uboyazi yeneme noma idiniwe. Indoda yakho ungayazi ngezandla kuphela. Ngoba uyithinta. Indoda ifuna uyazi ukuthi uyabona ke namhlanje ubaba kabani uzongishaya ngesibhakela noma uzongishaya ngempama noma uzongishaya ngenduku. Ungabi indoda yakho ungayazi ukuthi mayidinwe kanje ilihlobo luni lomuntu. Ngoba noma izokubulala ngeke ubone ukuthi namhlanje izokubulala ngoba uyazi. Ugcina nje ngokwedelela mhlambe umkhulu kunayo yona incane ubusubona ukuthi hawu baba kabani emethi ngovele ngimpitshize. Kanti indoda iwumuntu oyinkinga indoda. Ah uthi wavele wasuka lo. Uthi uthi ngase ngihamba uthi wanethi wakhala nje umkhwekazi wami uthi ngase ngivele ngiyidonse nayi. Uthi ngase ngilishaya iqhude ngalibeka phezulu. Phindela kumkakhe manje neqhude ulibeke phezulu. Angithi unkosikazi akakwazi ukubona ukuthi le ndoda kuseyona le engayiganayo ekade ngilobola. Sekuyinunu manje le yonke into kuyona isiphelile. Kuseyena umuntu sekuyisilwane sangempela sekusalela ukuthi ehambe ngenyawo zonke nangezandla. Uthi ngathi ngifika ngisondela kuyena. Uthi ngamfice senendoda sehleli nayo e, emsebenzini la ungenile nje wabuwaphuma wahlala kwi-tavern. Uthi uhleli nendoda. Uthi ke ngenhlanhla le ndoda yayingazi yathi uma ingibona isisuka babengathandani nale ababethandana nawo yayingekho. Uthi ayisisuka yangitetela ukuthi ngihlalele ebhentshini eceleni kwakhe. Ithi ngase ngifika ngahlala. Eyi uneshwa umuntu ongayazi indoda yakhe uma isidiniwe. Cabanga ukuthi uneshwa elikhulu kabi. Uthi ngahlala eduze kwakhe uthi ngase ngimbuze ukuthi awungitshele lento ekade uyikhuluma lapha endlini eh usaqhubekani nayo. Ngokwedelela kankosikazi meseqomile wese uyiphinda futhi. Kanti akazi ukuthi iqhude seliphezulu. Uthi ngavele ngase ngithi kancane ngamdedela. Uthi ngase ngimphendukela. Uthi ngathi uma ngithi nje wabona sengimbuka kwayikhathi ebona inhlamvu zamehlo ukuthi hayi akuseyena umuntu lo. Uthi wathi ethi uyathathelela wayeselate ethi uzongibamba. Uthi uzazi zonke ukuthi zahlala lapho uthi uqala ngayibeka la, esibili ngayibeka la, esithathu ngayibeka la, esine ngayibeka la. Hey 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 wawu uthi uthi wathi eselele ukuthi ngamnyakazisa. Ufuna ukwenza sure ukuthi uphelile. Yabona ukuthi akuyena umuntu. Lo mangithi akuyena umuntu hayi ukuthi ngiyayema. Cabanga ukuthi wekuthinta phi. Mhlawumbe wamthinta emabeleni lawa kade wathinta kukuhle. Wamthinta kuwona wathi ungabangazi akasho ukuthi wamthinta kodwa wathi wamnyakazisa. Kodwa ngiyacabanga nje ngoba phela kusho ukuthi njengoba eza kuyena wamshaya wawa ngesiphundu wayelele ngomhlane ukuthi amabele esobani wamthinta. Uthi ngathi mase ngibona ukuthi uphelile. Izwa isihluku sendoda. Uthi ngase ngiyithatha ngayibeka kumina embanjeni. Uthi ayavutha phansi. Uthi ngase ngilala. Uyaphila lo muntu. Uthi ngase ngilala. Uthi ngathi ngilele. Uthi ngezwa kancane omunye ethi thathani isibhamu, thathani isibhamu, thathani isibhamu. Awu, kanti ngiyaphila. Uthi ngase ngimbona inyawo. Uthi nangu uyeza wemadoda. Uthi ngase ngisho kancane ngomoya ophelile uthi ngathi ngizokushaya. Uthi wezwa lo muntu ukuthi ngiyaphila wabaleka. Uthi ngase ngihuduka kancane ngaze ngasibamba isibhamu. Uthi ngane de ngasibamba isibhamu uthi ngathi awu kanti ngiyaphila. Uthi wesesithathu wasiphindisa khona lapho wakwezwa kuthiwa khona umuntu odubule kabili. Wasiphindisa khona lapho futhi embanjeni saye savutha phansi. Walala ke. Waphaphama esibhedlela ngeke ngisisho ngoba esangakini. Uthi wathi ephaphama uthi ngaqale ngabona kumhlophe yonke into ela endlini nabantu abalana abagqoke ezimhlophe amanesi. Ubona kumhlophe uthi ngathi awungilaphi la ngisezulwini. Uthi wajabulela ukuthi usezulwini. Uyakhumbula ingqondo iyafika kancane ukuthi uzibulele manje. Uthi ngajabulela ukuthi ngisezulwini oh ngisezulwini ngizibulele. Uthi kwathi la kubuya khona ingqondo kancane uthi hawu lo engathi iphoyisa eseduze kwami. Uthi ngathi mangibona ukuthi iphoyisa leli uthi ngase ngicabanga isibhamu sami awusiphi isibhamu sami. Uthi wasiphuthaza eshalofini. Uthi angisiphuthazi ngoba ngifuna ukusifihla Ndlovu ngangifuna ukuziphinda futhi. Yabo udiniwe lo muntu ngempela inhliziyo yakhe ayikaxoli ucabanga into akayenziwa umkakhe. Undoda yakho uma uyihlukumeza kahle ukuthi uyifaka nje enkingeni yendawo. Uyabona indoda yakho uma ikuhlupha hamba uye kini. Uyotshela abakini ukuthi umkhwenyana wakho uyakuhlupha. Ebese kuhlalwa phansi kuzoboniswana ukuthi nixabana ngani. Abazali bobabili njengoba babenishadisa. Hayi ukuthi kube udaba lwenu nobabili enizoze nithi nizolisombulula nina ngoba vele ekugcineni kinini ukhona wrong. Manje musa wena ukuyibambela lento ukuthi iziphele kunina ngoba ungafuni abazali bakho bezwe ngoba ekugcineni bazoza abazali bezokulanda usulele ngomhlanga. Eyi maNazaretha ingcwele, angazi ukuthi ngingathini ukuze nizwe, ngoba ngiyazi ukuthi anizwa. Umuntu oxabene nendoda yakhe akahambi uyoxolisa manje, ngoba indoda kuyena umuntu. Hamba uyoxolisa, udaba lwenu ulushiye kubazali, kube yibona abazokhuluma bobabili ukuthi ubani owonile, ebese kuyaxazululwa-ke lapho. Uma wonile wena hlawula, unkosikazi uyahlawuliswa. Noma ungaphikisana nendoda ukuthi indoda yonile, indoda noma ingakushaya ngempama ayihlawuli. Yona kuNkulunkulu kuphela, kodwa emndenini wena uma ungayishaya ngempama inkomo nembuzi. Ehe, noma wena ungayicakula nje ngempama nale engasho lutho uyithi wayicakula nje. Mayithi phuma uyolanda inkomo, phuma oyilanda ngoba wonile phakathi kwaleli khaya. Azange zivumelane nawe. Yona noma ingakushaya kulungile. Yone kuNkulunkulu, kodwa wena mawuke wayishaya nje azikahle ukuthi ihlawula la ekhaya. Omunye wethu walingane yakhe, wey nakho. Wethi uxosha umakoti wenansuku elihlaza bafowethu msanini ukufuna ukuganwa bese ufuna ukuba indoda ngalelo langa lana amakhosana uthi eganwe no 19 years eganwe ingane mhlawumbe ino 19 ke nawo noma 20 noma 18 usefuna ukuthi le ngane ibe unkosikazi manje ngoba azi ukuthi uyise uhlonishwa kanjani unina. Usefuna le ngane ikhiphe leli ikhono elikhishwa unina kuyise ukuthi imguqele yenze yonke into ya kumele ikwenze, kodwa kufanele ungakhohlwa ukuthi le ngane iyafika ebufazini. Ziningi izinto okusafuna ifundiswe uwe zona la ekhaya engazazi engazange ibe unkosikazi. Le ngane ayikazi ibe unkosikazi, iyaqala ukuba unkosikazi namhlanje kuwena, kodwa wena usufuna ukuba indoda manje kuyona, ukhombisa ukuthi unkosikazi akenzi kanje lekha, akenzi kanje, akenzi le kanje unkosikazi la ekhaya. Umtshele nini lo mntwana ukuthi le nto ayenziwa? Ngoba ingane uma izogana idinga ukufundiswa kuqala wena mkhwenyana wawo ukuthi ke lalela-ke um thambo lempangele, lokhu akwenziwa, lokhu akwenziwa, lokhu kwenziwa kanje leka, uyitshele zonke izinto ibisingane isiba right ke manje. Wena ufuna u-100% ebukhosikazini, ufuna u-100% engqondweni. Lo muntu akakwazi ukuba 100% engqondweni ngoba akazi abe unkosikazi. Uzoba u-100% ke kulowo ndawo oyithandayo, kodwa ebukhosikazini akazuba uyena 100% ngoba akazi abe unkosikazi, uyaqala. Ufuna wazi kahle ukuthi lezi zinto njengoba engena ebukhosikazini uzomfundisa ukuthi kwenziwa nje la ekhaya. La ekhaya ayethuka inhlamba, la ekhaya kuthinyiswe eminyango, mhlambe kubo kade kuthinyiswe eminyango, kodwa la ekhaya kuthinyiswe eminyango, la ekhaya kukhulunyelwa phezulu, la ekhaya kwenziwa lokhu, la ekhaya kulalwa kuze kuvuke ngo-8, ngoba mhlambe la ekhaya nivuka ngo-6 nje nilala ngo-4, kubo bebelala bebevuka ngo-8 kodwa belale ngo-7. Manje wena mtshela inqubo yala ekhaya, musufuna ukuthi enze inqubo yala ekhaya engazange ayibone. Manje uzingane sekuthi uyaxosha, uthi ke lothu uxosha into intombazana inkosazana, uthi mfundisi ngizomxosha akezwani noma uyamphendula uma ngithi mina oh usuzoganwa isithuluke, ngoba phela manje lo uzomxoshela ukuthi uxabana noma wakho uyamphendula, okusho ukuthi wena ke nje ufuna ukuganwa nje usuzoganwa isithulu esingakhulumi esingazumphendula phela uma wakho. Ehe, simungulu uzokwenza kanjani ukuthi uthole omunye ongazumphendula uma wakho, ngoba phela naye uzokwazi ukumphendula ngendlela ezomphendula ngayo. Wena tshela lo mkakho ukuthi akaphendule kanjani kuma wakho, musufuna ukuthi evele eqhamuke engasamkhulumisi uma wakho, ngoba mhlawumbe noma wakho wayexabana noninazala. Uma wawuxabana nomamezala makoti, kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu uma engakuhlangabezanisanga nomakoti ozokuphendula axabane nawe, uyoba kenzanga kahle. Mangabe nje wawusishaya isalukazi azi kahle ukuthi nawe shawa, musufuna wena isalukazi ungaza isalukazi wena wawusishaya usithela ngamanzi wenza yonke into, ubusufuna ukuthi ingane yakhe izogana umuntu ongasukwenza lutho. Wawusishaya isalukazi, oh shawa-ke nawe. Khona uzozwa phela ukuthi impama kamakoti injani. Angithi wena wamzwisa uma wakho ukuthi impama kamakoti injani, nawe ayizwe nawe. Akaqazule nawe eshaye khona lembimbini, ngoba nawe isalukazi wasiqandula phela. Manazaretha amahle, singakhuluma kushona ilanga, inkulu inkonzo kaShembe iqedwa wuye. Ngicela uNkulunkulu wasekuphakameni angikhumbule, sengelulile Thixo. Ngicela ukwehlela ngenzansi, uNkulunkulu akubusise. Siyabonga amazwi amnandi esaphiwa umfundisi wenkosi.